engathi ungaphila uphushe uphumelele ngokwenzayo. Igama kupastor weningi channel Inflick. Okubalulekile sicela wena ukusubscribe ukulike. No, empilweni kahle akona lokho ukuthi inamba isise kusona 975 number kuphela. Hayi WhatsApp, hayi SMS. Uma kwenzeka ungayena umlandeli le channel, le number ungayisebenzisi. Sibheka la uvuyo lamula edvuyo lamula uthi mfundisi umuphupha amasotsha ngizwana kahle sijabulelene nabo. Uvuyo lamula his soldiers. No, noma he was with the soldiers. They were happy. Yabona. That's nice. A positive dream. Nakusekusho. Number 1. Ngokwesintu uma uphupha amasotsha kuwuPaul Hluma ni ekujabulela noma nje nawe ke noma nixoxa nawo noma uphilisana nawo. Lokho kukhomba ukuthi kungenzeka nje manje umuntu ophephile futhi ovikelekile ngenxa yokubhekwa, ukugadwa noma ukuqashwa izidalwa zakho ezinamandla. Omunye ngayibeka kanje futhi uma uphupha amasotsha kungaba uPaul Hluma engakuhluphi lijabulelele lixoxa njalo njalo. Lokhu kungakhomba lokuthi wena umuntu ohamba namabutho futhi anawe ngaso sonke isikhathi lapho uhamba khona, akugadile noma ke ugadiwe. Ngakho ke angeke izitha zikwazi noma ngeke ziphumelele uma zikuhlasela, zikukhaphela noma zikugadla ngoba usingathwe ilawa amabutho noma umbethwe lezi idalwa zamabutho. Yabo. 3. Ngokwenkolo uma uphupha amasotsha kungaba uPaul Hluma uwabona nje lihleli nawo, ujabule nawo, uphila nawo, kujabulela etc. Lokhu kukhomba ukuthi kungenzeka njengamanje wena umuntu ophephile futhi ovikelekile ngenxa yokusingathwa nokweluswa kanye nokulindwa izingilosi zikaNkulunkulu. Amahubo 91 verse 11 ngokuba ke uyakulayeza izingilosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke, ziyakukuthwala ngezandla ungaqhuzi ngonyawo lwakho etsheni. NgokaLuka 4 verse 11 uyakuyaleza izingilosi zakhe ngawe zikulinde nokuthi ke ziyakukuthwala ngezandla ungaze uqhuzuke etsheni ngonyawo lwakho. Siyabonga. Be blessed. When you